ayikho fertilization engaba khona engahlangananga umuntu wesilisa noma into yesilisa edalwe uNkulunkulu nowesifazane. Kwase wenzelwe into ethi fertilization. Iyodwa kuphela into eyenziwa kodwa engadalwanga uNkulunkulu. Impilo yokutabani noma yobungcingili. Umuntu Thomas. Yazi uThomas inkukhu inawo bafu amasende. Ubafu semncane kakhulu moya yabona nje. Wena uyasho noma umuntu esifana nofaka ibhluwe akayizulwini angeni futhi emndenini yakho. Ngoba akaziwe useyindoda. Kodwa mina ngiyawazi ngempela mina ngiyawazi ngisuke emakhaya mina ngiyawazi mina amasende ngiyawazi. Alright. Ngoba nasho nathi inkukhu. To back with another one. Wafethu lona upart 2 othi inkukhu inawo yini amasende. No. So lana ku tap dini qhubani nibuke. Yeah. Ungakhohlwa press subscribe. Yabona njengoba ngikubuza izenza zethu ezifunde esikoleni. Kunento ethi any living organism noma yini into ephila inobulili obubili. Hey kahle bo hey. Male okwesilisa and female okwesifazane. Right? Kukhona abantu abayibakhulume ngezinto bengakaze bazibone kodwa zikhona. Yabona uthi ukukhombisa iphiphi lenyoni. Kanjani manje? Kanjani? Akaze nayibone but is there. Likhona. Ngoba inyoni yesilisa inalo. Yeah. Ayikho fertilization engaba khona engahlangananga umuntu wesilisa noma into yesilisa edalwe uNkulunkulu nowesifazane. Kwase wenzelwe into ethi fertilization. Waphuma isperm ngapha, kwaphihlizeka iqanda ngapha, kwase kuvela ini lokho kuzoza. Iyodwa kuphela into eyenziwa kodwa engadalwanga uNkulunkulu. Impilo yokutabani noma yobungcingili. Ziyakhala manje. Ngoba leyo impilo yasesihogweni. Ingakho itabani mayilala zingeke ziyithole ingane. You like it or not ingane ngeke ziyithole. Awukazi mase kuba ngeke kwenzeke. Ya ngeke. Sengisho ukuthi yini into engadaliwe. Ngoba indoda mayilala nendoda ayinezophuma ezophuma. Akulungi. Bamba inyaka. Lesifazane melana nosifazane ezophuma. Yini owenza lo mkhokha weyitabane because Angethi yini owenza lo mkhokha wabantu aba ma LGBTQ because ubona nje ongazazi izinto it's LGBTQ not LGBTV. Yeah. Ngitabana ukuthi siyabaxwaya. Cha asibacwasi ubutabani nje ubutabani ungqingili nje ungqingili. Ngeke. Futhi ungasondelani nomuntu onjalo ngoba ungase sihogweni akuyena wasezulu. Kahle into nje yokuphihlizwa ngesagila. Ziyakhala manje. Imaso ukuthi masizwana naso usule sekumoya omubi Ungcolile wena into yasesihogweni suka nje uhambele kakhulu kumuntu onjalo. Ngoba wena wathi uginise ngalento eshiwo ubaba. Hayi. According to your experience into sibonile kulo mhlaba Akusho kodwa nje hayi. Ngamselani bese lendlela yokutabana. Abomcwaje umuntu nje ohambisana nempilo yokutabana. Kahle imoya yasesihogweni. It's a harsh world. Kodwa kahle asikho lapho sisenkukweni kanje. Usezwe esihogweni. Cha akayi kwaba ku. Athi ungcolile ahlambulukile umuntu esithathu kuba. Ngoba phela kanti umuntu ulawula yena alawula nemithetho kaNkulunkulu. uNkulunkulu imithetho yehlisele ukhokho bakhe. Ingakho ethi abesifazana abangagqoka abesilisa abangagqoka abesifazana. Ziyakhala manje. Umuntu esifana nofaka ibhluwe akayizulwini angeni futhi emndenini yakho. Ngoba akaziwe useyindoda. Wena i-argument yakhe lithi Ngiyodela mzukwane. Mala Ngakutshela mangakutshela wathi yabo iqala lenkulumo le ngakutshela ngathi angidingela umuntu ozongitshela. Ngidinga umuntu Thomas. Yazi uThomas inkukhu inawo bafu amasende.
ubafu semncane kakhulu moya yabona Okay, wena uyasho noma uyagesa akakholwa wena wazi amana phela if usho wena support your statement wena Get ready. Uthini wena? Ya bafo ngaphinde ngisho ngithi hayi inawo. ina Ya ngoba phela babe kuthiwa akekho ngoba phela amachwane akabe khona. Angana amachwane zawazala inkukhu sho ukuthi phela losishaya. Bingashaya kanjalo. okay ukwabona amasende enkunzi yenkomo Hawu webabo. Nanga umuntu bo. ubani ukwabona hayi bomsanugaba nalusa nalusa ukwabona ukwabona ilawo enkukhu eningazi uthabuka ilawo enkukhu nangu ngawazi mina ngiyawazi nangu ngawazi ngiyawazi mina ahlala angaphakathi esweni okay awalingi ngeke wabone let's connect angaphakathi eswini kuphi angaphakathi ukuthi ahlala kuphi le ndawo kodwa ngiyawazi ngangatshengiswa kuthiwa nawo kodwa mina ngiyawazi ngempela mina ngiyawazi ngisuke emakhaya mina ngiyawazi mina masende ngiyawazi alright ngoba nasho nathi inkukhu vese mina ngiyawazi bafu ngiyawazi it's not a question ethi akuphi but akhona nami lento lengibonisa ukuthi ufuna ukwazi ufuna ukwazi Ima wangakholwa wena nama. cabanga ke sesithoyile umuntu omdala ke manje umuntu onolwazi manje asazi phuma leyo ukuthi umuntu onolwazi yeke lo Inkinga udoba. Termina is not about age. Ukushaya noma iqhudi. Termina is not about age, it's about information. information akanako baba Umuntu ophethe information ngangaba mdala ngaba mncane. Wabona umuntu omncane abe nolwazi ukudlula umuntu omdala. Ngoba lo uya research une information. It's not about age, guys. yeah information It's not about age. Researchani bafethu. Namhlanje technology sekuyena uyaguglisha mawufuna information mos. Mina wena wayengaguglisha. uzoyithola lento ayifunayo kodwa igcineni inawo Ngimbuza amabomu ngefertilization. Ukuvela kwezinto eziphila emhlabeni ngimbuza amabomu. hey ayo YouTube niyazi nani ke like and subscribe nezinto Kodwa ngiyabonga ke ngoba